Busy le phone yami awubakhumbuze lethi ngibusy le phone yami asikho serious siyazenzela nje sisemcimbini kamfowethu obezolontsha la namanje usalontsha ukhona la uyi surprise ukuthi abe khona ngifuna awukonje ngisoyikile sengiyasela sengikhohle wow Right? I guess for with skill. Amadunuzela niyazi into ngoma ethi Amadunuzela sibaba stage siyaphela nje Dunuzela kusho ingoma ithi Amadunuzela ake siqole sonke ithi Amadunuzela okay sengizwe ngiyabhimba kana namabhimba asize ngapha ithi Amadunuzela ngeke ngingasho kahle ngala khona wasendiya ake ngiphinde ngizwe ngala ithi Amadunuzela uzobhinca kahle angikuzwa kodwa ucula mntabo wasendiya angikwazi ukisho ngesingisi ngayibhala ngesizulu but it's about to dance like this, you see. This is how we dance in this song. But in our tradition, this is how we... yeah, this is how we do it.
asuka nabana khona udlala ngisuka ngifuna ukusala angakanizwa nisho sambe soka siapa pasar. Aibo, ni apila ngoja nsa right. Let's go together. Asijapenda, unyakaza nawe phela. Awunyakaza kancane lapho phansi. Ungajabi uzokhathana.
Bye bye. I said one again. Ay, lang kumiyape, ang sure ko tingnan makelo ano. Hayi ngomea shi mansethu. Iyasikweleta lo ngoma bathula bese yahle mansethu. Why nithi ngifele ngoma? Ngidake mina ucula. Bakuzo ngezingasoze zabona bathula. DJ, dala le ngoma engithengane wena. Dala le ngoma engithengane. Dala le ngoma engithengane. Awuyayiphinda madoda. What's up? What? Yeah, you so lean, I billionaire. So I let Kamalami. How is Java Sawa? How so I let Kamalami. How is Java Sawa? I get money to get off. What? Mahala ni mahala Asa Oh,